Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Ukhuluma ngoDokotela Ncekeza. Nginomama lana. Unjani mama? Ngiyaphila mntana. Yebo, cela uzintroduce kubabukeli, usho igama nesibongo nokuthi uphuma kunendawo. Hayi mina nguQhefoto. Ngwale Nkambathawe. Alright. Inkantolo yami Nkambathawe. Okay. Njengoba ngibona nje ngilapha hayi khona kunzima. Kunzima. Hayi kunzima. Ulethwe yini namhlanje mama? Bengisebenza lapha ngikumlungu eJardini. Hayi ngisebenzele umlungu. Kunengane embili, intombazane nomfana. Gada zona nje. Lo mlungu uphuma uyangena ngemoto. Lo mlungu ukava angizazi ngihola malini. Ngelanga vana shi 1000. Athi anothi ngitenzo yihle. Ngiyabona naye imoto yahuda hayibo. Azaveza ikhanda. Uma sisiwambere uyashintsha imoto lo mlungu. Wayinhle imoto yakho Mrs. Thank you. Ungena ekameleni. Angayena ekameleni lakhe. Hayi up and down nabantwana abantwana mina usangifundisa ukushayela ukuthi mina ngihambisela abantwana ecrash. Baqala esikoleni ngiyabahambisa mina esikoleni. Ngibuze ngelanga weMrs usebenza. Ayakhombe nje khona la ngaphesheya umfula lomkhulu ulwandle lolana. Angila ka Transnet. Hayi ngiyabona. Yini ngekho? Ngithi hayi ukudla kuyashoda manje. Impuphu yasiphelela, ilayisi lasiphelela. Hayi vena khipha isikhwameni athi pa. Athi 3000 lo. Thatha ingane fa emotweni neka Oxford. Siyabonga. Hayi sihambe nabantwana. Close kubuye. Hayi sifikilele makwabo. Vanile kameleni lakhe yakhe. Sithi ingane ifuna ukungena athi angitshena ukuthi angenwa la. Hawu. Ngena ngala kagogo ni. Hayi singene ekamereni lami ingane hayi sidlela ice cream ngizajabula. Ephume etoilet uvala umnyango wakhe. Engena uvala umnyango yakhe. Hayi lo mlungu shuthu unemfene nomnenyoka ngeke. Kodwa kumnandi. Ngene ekamereni lakhe nje akufuna umuntu nje. Ngithi ke nokukhipha amashidi ke ngiwawasha. Athi hayi ngiwayise London. No blanket Athi ngibona uphuma no plastic omnyama. Mhlawumbe uphuma esilela ngazi. Vale emlonyeni. Washela ingane zakho wena nawe ayini mina ningeke. Bese ngicela ngenhlanga kulesihlanu. Athi yabona namhlanje ingane ngizoyihambisa. Komunye umngane wami izohlala khona iweekend. Sihamba nawe ntambama. Ngiyabonga Mrs. Siyake sojabula. Hayi sambeke nabo ntambama ingane seyithatha wayifaka umuntu onahamba na. Bangifika lapho maye. Laba abantu ngiyabazi. Ngibabona ngimabona kude lawana. Hayibo. Thelele iphuzo lapho kuthiwa ujabula gogo ayinca. Lethela abadogwa laba abazacile. Baphuze ngabafazi babelungu. Hayi Bhem. Ngeke mina ngiyabahlonipha labantu athi Bhem kwayi wena. Ugwa umnandi ungathula ivix. Ukuthi ngafika nini endlini angazi. Kodwa ngapha phama sengisendlini. Kwenzekeni umzimba ubuhlungu wonke. Hayibo ngiyakhumbula kufika amadoda amabili abelungu. Neminyama eyodwa. Hawu. Hayi bangisayinisa into labelungu iphepha. Hayi bengiphupha. Hayi ngiclean endlini umlungu ngiclean. Lo mfazi mangena uyaqalaza endlini azazathi big dust. Athi how was your trip yesterday mama? It was okay. That's okay. Khathele? It's sihamba ntambama. Sisalapha la siyakhona umuzi womlungu omkhulu. Namagaraji avana avulwe nje. Pakwe imoto ke. Bekwa amatende eminyango kudanswa ke lana ke khala maleta. Ngithi ngiqhamuka kuthiwa you back ngithi yebo. Vula le cooler box. Nami ngithathe qo. Bayabukana. Ngithi ke naye usungangihambisa endlini engikhathini. Khathele? Athi zohambisa khona manje ukuthi ujabule. Thengelwe wena lena. Umsebenzi abasayingena kusasetshenzwa. Hayi. Ngithi nakomhlola. Thengela utshwala omngaka ngenzini. Athi ayingena emotweni sendlini. Hayi.
Ayendlini ngiphupha izinto engingazazi. Iyawuphupha lana, iyawuphupha. Kodwa nanka la madoda abelungu amabili. Bangiphonsela iphepha. Bhala la, sayina la. Nami ngiyasayina. Mangivuka ekuseni mayi, ucingo lami. Imali engaka? Ngithathephi? Hayibo. Hayi ngishaya isicabha ke. Nami sisivuka ngeke. What's wrong? It's I come here. Wavuka. Don't show no one. Don't show even a family of your member. Yeah? Don't show anyone. Yeah, you remember yesterday, those people, they put money together for you. U-1, no-0 about 6. Siyobuza kubale ndawo. Ngiclean, hayi ngithi ngiclean, hayi usimba qaqazela imali engaka. Kasi ngibe nemali engaka. Hayi ngihambe ngembhedeni, lale. Ifike lento. Kanti njengoba lento ifika, ngifike ngithathwe umqondo, ngihanjiswe. Ngizibona ngiselikhulu ihlathi leli. Leli hlathi kuney'nkukhu ngapha, kuney'kaphu ngapha, kuney'mbuzi. Ngithi eheni ngabe ngoba. Kuthiwa ayiphi ingcebo oyifunayo kule sinto. Ngithi hayi mina ngithanda iy'kaphu ney'mbuzi. Akodwa ney'nkukhu ziyashesha ngoba ezinye zikhipha amaqanda. Babukane labelungu bathi. Ngaphaphama ngisembhedeni, awuhlungu umzimba, ungathi kade ngishawa. Ngivuma ukuthi ngizoba ney'kaphu ney'mbuzi, nothenga ngani? Ngale mali. Hayi ngithula. Mrs. Ngicela ukugoduka. Athi awukwazi ukugoduka. Angithi angithi ngibhizi kanjani ngama-weekend. Yini? Ngithi hayi ngifuna ukufika nje ekhaya ngithenga ukudla. Ngibone nabantwana. Athi okay. Uzohamba Sunday ubuye Tuesday. Ke transport ngakithi Sunday. Ziyabuya zize eThekwini Sunday. Sofuna ukugibela ngoLwesihlanu khona uzobuya nazo ngeSonto. Athi okay ngizokuthatha kubeke. Ngiyabonga. Ingutshana lezi angiphasa zona ke ngiqokelele nezabantwana ngiphasa ngifike ngiphuma makhelwane phela na. Athi asambe ke siqale ka-Oxford uGrosa anginasikhathi sokuma endleleni. Ushaya iGrosa yami igcwala. Bheka. Hlalele kade. Hayibo liyavuma. Ngimbuke abhekele. Siphuma. Athi awuthenga inyama. Ngithi ngibone ngathi zokubambezela athi lalela thenga inyama. Angimi indawo ngisuka nawe la siyakini. Sibele ngaphakathi agade ubasket. Ngihambe ngofuna inyama la. Ngikaleleni inyama ebovu. Yenzani u200 ngala ningenze divorce 200. Ukala makhaladi. Mama ngithi iplay. Hayi ngiphinde ngihlile. Ikadla yavuma. Fakela umfana emotweni akhiphe imali esikhwameni amnike. Ufana R100 ukuthi uqobo ubasket lo ufaka emotweni. Siyabonga. Hayi susi ma. Ibone nathi ukhulu ngicanga ngisekhaya impela ke namhlanje. Sima ngifika nje ekhaya phezulu. Athi call your kids. Ngihlike emotweni. Awuzizingana. Malo. Kathaqina ngithi umsebenzi bantaba. Vula ibhothi kisho plastic. Abaqhobele ngapha. Abaphe imali. Uma sisi wakho esambeni ngesekhaya. Elalela wena ngeSonto ubuye. Ngiyabonga message. Kanti ngigwaza ngokuningi. Fike ekhaya. Kajatshula ukuthi uhonkaka ntombini stokfela yini. Yebo phela senginabanye abelungu ngibabamba kubona amatoho ngibekeke. Hayi siyabonga. Hayi kusiwe ekhaya inyama. Bufike lobo buthungu lobo basejardini. Bantu abangikhathele. Cela kolala. Ngizonibona ekuseni. Inyama ngithi ayidla nini? Nomboza ngibona ekuseni. Afike la madoda angithathe. La madoda mangithatha njalo ngiyibona sengisesigangeni nawo. Lawe lungu. Kanti banjani namajazi amnyama? Futhi nalezi ibuko zabayiphumi. Ingikhathaze lento. Kodwa njalo manje ngabaphupha khona imali ezongena. Siyavuka ekuseni. Imali iyayingenela yona. Iyayingenela imali. Sekuno 3 million.
pho ngisasebenzelani ngoba nginemali. Lo mlungu yakwazi la ekhaya uzongilanda. Hayi. Thengitshela umuntu. Fihla ifone. Kena imisebenzi yasekhaya njengomama ekhona. Phekela abantu abami. Yini ngekho? Hayi ma sekufana ukuthi manje la ngezansi. Kwakhiwe nje indlu kufakwe inkukhu. Yabo nje la endaweni akekho umuntu onenkukhu. Ngithi niyabona indaba yenkukhu. Zangoma zihamba zoshaya konanda. Kumele ke sifuyeni inkukhu. Lento lengangiyibona ethongweni kanti ingane zizoyiphupha nazo. Hayi ngizoke ngikhulume nalomlungu ukuthi ngingasitholaphi. Hayi mlungeni. Ngivuke ngesonto ngihamba. Uma ngithi ngesonto ngisebhasini kubuka ifoni. 7 million. Ngibuka abantu ngathi khona ngibonayo. Hayi. Mhlolo wani. Angaze ngiwini lotho. Thelo mlungu ungatshela umuntu. Ngifike eJardini ngimbuke. Athi indaba ngibukani ngithi akho lutho. Athi ngolihlanje siyahamba ngithi ayilungile. Awuna umngani nawe ufuna ukuthi sambe naye. Ngithi naye bakhona. Athi call 3 of them. Oh yazi ke maJardini. Ngesikhathi samalunch ngihlala ndawonye. Ngibiza ezinye izalukwazi ezimbili. Ngithi wena nawe ngolihlanje ngabe kusathengwa la utshwala sahamba. Thini geze nibe bahle ngizonikeza futhi amabhloko lapha yabathanda ugqoka ibhloko. Abasithanda isikete. Yini ngithi gqoka kanjalo la siyakhona. Ba ayinile hayi bangenela kumina bagqoka hlala ndawo yazi umlungu wamsana. Wathi ngene what are these two? Where's the third one? Ngithi nayi lo ntombazana usebenza la. Usagada umntwana uyaza manje umesisi wakhe. Awu don't ucingo la kathi. What time will be in? Athi lo I'm on my way. Athi asifuna intombazana yakho sihamba naye. Iyapi? Hayi kunephathi siyakuyona nje just ukuthatha ama workers. Athi okay thanks by the way. Ashengena naye ngemoto yakho. Anesa lo mntwana. Hayi begqoka nalo ibhloko lakhe sa. Awu ufike bathi Charity likhuluma. Ongikhuluma umlungu webani. Lapha ezansi ulwandle. Ngeke ngihlale kakhulu angisani nolwandle. Indawo uzohlala uzobusudakile. Awuhlale kokukhishwe kokubuza uphuzani wena uphuzani. Kuphuzwe. Nansi inyama iqhamuka ngalama plate amhlophe. Kuthiwa sidle. Athi kwenzakala ngithi ahlale kunjena nje lamakulihlane. Awunganocela sihlale size. Bonke lihlane sizala. Hayibo. Esiphinde sihlanze mase uthenga pure water. Hayi ngo12 ebusuku asambini. Wemesisi sicela ugoduka. Hayi ekhipha abanye abafana. Take this two bazokutshengisa labakhona laba mabedakiwe lo uzokhomba. Hayi. Manje hayi ngibehlise ke emaJardini abo ngehle ngeJardini la. Ingene ngilala. Qhamu labelungu. Bathi ufuna liphi business? Ngithi hayi inkukhu engathi ilungile. Elinye kufanele abe mathathu. Oh, hayi ngicela ukuthi ongenani ngibe nesitolo esikhulu. Bangivezela idolo bathi. Ushikazi. Awu, ubhosa. Pick and Pay. Hayi balungile ngoba idolo. Yabanje isandla lesethongeni wasayini. Kivuka ekuseni. Hayi khona. Engathi lento engidlala phazwana. Mvuka njalo umzimba manje ngalapha ubuhlungu. Klinika omlungu ngiqeda ngithatha amaphilisi enhlungu halakashala kanje. Ngilala. Dathwe. Khanjwe nami umuke nje wacimeza bafika bangempela uyahamba. Hawu. La ngikhona kukufuthi manje. Mangithi ngiyabheka lapha ayiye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 queque Hayi ilabantu abayibile ngibalethile. Laba abantu abayibile ngibalethile baphiwa omunye umsebenzi. Hawu nangu lo mama. Nangu lona. Babonga bajabula. Sebevane bona bangenelwa u5 million. U5 million. Hayibo. Kithi mangibuya ngiphapha nangu umuntu engimemeza esangweni. Uyibambile ifone bheka. Ozobona. Gijima. Yini? Athi buka imali engenele. Uyamkhumbula untombazana uvana wayithi ifone izolo. Ngithi hey, wakwambona untombazana ngithi ngiyangibonela ku TV. Ungifakele nayo imali ngiyawushiya umsebenzi cha ngoshiya. Futhi uvale la.
ungatshela abantu ukuthi nemali kunquma abantu athi gcina la kumina. Mangibuyela endlini ngithathe yami ifoni ngithi mayi ngikhuza abanye nami sengivele ngibolile imali ingaka la ngihlale lena ngihambe ngekhaya ayisekho lento ufane ngokwakhe. Hawu nangu lo wesibili eqhamuka athi hey wantombazane ngithi we adilika lapha ehlahleni ngithi yena bani hey kade ngitshengisa isoka la manje ukuthi mina ngingenele u2 million kuba laba abantu bathinta ucingo lami imali ingenini. Ngithi hayi wenze kahle umtshengisi kodwa ningawuyeki umsebenzi. Athi wena yakangena ngithi hayi kuyahola nje mina lekhaya akangeni. Athi hey ayasasi hayi mina ngathi ngiyakhuthwa hawu mina ngasemabhondweni phela ngithi hayi hambe kahle ngibele ngaphakathi ngitshene lo mlungu wemlungu namba abantu sebengenelwe imali sebethi bashiya umsebenzi athi bacela bangahambi ngolihlanzi hamba sihambeni nalabantu ngolihlanu hayi kube mnandi yabo bajabulela ukuthi amafoni abathindwe labantu bona batshena imali abantu mabethinta ukungena kwemali thonge lo babuye beze kumina yini manje lengiphuphayo yini hayibo yini lengiphuphayo iphusho wena mina ngiyasitshela mina ukuthi yini ngikutshene ke mangiyazi athi kodwa le ndoda efikile ivani yathi ngithi ayithula ke mntu wabantu vala umlomo ko makufika indoda yathi vala la yathi ngiyobopha imithwalo ngiyahamba hayi ngithule ngibabona hayi nami sengicabanga ukubaleka la imali yasingenela la kodwa sazi kwenzakalayo Dengilele ngigqibele emini afika lamadoda kodwa kufanele ngiye la ngizokwenza khona into yenzeke ngizosayina isivumelwano sokugcina esani isivumelwano ngizosayina ungabisabuza kuthiwa nazo usuyisayinile hawu wasayina ke lesi usuzoba namabhiliyoni ngempela hayi ngisayini ngithathwe-ke ngihanjiswe la ngifika khona kuthi uyalibona ibhasi uyasibona isitimela ikuphi ucabanga ukuthi ngingakusiza ukuthi ugcwale lo mphongo ligazi hawu kufanele ukhethe ngithi webantu ngithi hayi silungile isitimela bathi kulungile hlala lana bahlehle lamadoda amajazi amnyama bathi nasi isitimela seza siwe thwaqoma ungene kujantshi lo ngesikhathi ethuka ethi hawu ngamshaya umuntu nangempela uma ngena kujantshi kodwa ngisethongweni hayi sibuye ngapha eceleni isitimela kuthi giliti hawu bakhala abantu ngithuke ngiphapha hawu lo mesizwe uyangizwa ngapha na ulele shaya isicapha yini eyubhoba ginqeka isitimela athi oh no how many people died ngithi hayi bebefa kodwa bekhala bebaningi angene ngale awumbuka la uyahleka ngilala entambama sengigezile ngimangilala hayi aqhamukela amadoda athi kugcwala umphongolo nalwafu namhlanje uzogcwalisa lwafu fanele umphongolo yakhe ibe u7 usontweni awu ayithi ucinga ayikhona imali yangena le ngithi yabona ngizobizwa ebhenki la ngibuza ngale mali ngizothini ubeke lapho ucingo lami ngcono ngilicinge nje hlala icinge mase ngasamangena umuntu alivula abone lento ngizoboshwa hayi hlale nale mlungu wami shawo lesihlanu athi ngikhathele kodwa kufanele sambe awuthola abanye abantu abawu3 kithi wena usho ngo4 ukuthi ufuna abantu ngo5 yini ungasho ekuseni ukuthi mase uqedile uphuma ufuna abantu abangaka sambini sojabula lapha baningi phela abantu lamajalidi la kasetshena abanye ke bagada ingane ke ebusuku kwaphela nani suke nojabula athi hayi wonke umuntu thatha laba abaphoza la yabona laba baxakekile basuke emakhaya bazosebenza hambe ngicela amanye amantombazane sibo yahanja hawu ngale kusomadlamini bambogeza abantu hayi bamakhapa barotsha babahla bana ngifika lapha ngizizela into lo wazalo
Hayi thatha mama lale ngala usho ukuthi ukhathele ngilalishe hlale nje ublanket ngilale Thiwe mina sengiletha abantu abawu7 asebejoyine ngaphansi kwami okusho ukuthi mina sengiphethe awu Ngiphethe sonke lesigodlo lesophatha wena. Uyabona ke lesigodlo kusona esamabhillion. Uzokhupha kwake wena uye lapha ngama-trillions. Kodwa wena usuzomonitor labantu. Kanjani? Kufanele kubakhethisa ama-accident abawafunayo. Ethi manje. Ubani wena? Athi mina ngimina ngithi wena wasayini. Yebo. Uzosebenza ke ntombazane. Phinde ngolesihlanu ulethe abanye. Ngihluphe lento mangivuka. Hayi, ini le? Yini le ngilongisa ini emathongweni? Thiwe siya 1 ekuseni siyongena endlini. Hayi bamemezela bekuseni bamemeze ngibazive. Labantu bangenelwe imali baveni bese kumina nami ngisangene nginemali manje. Ngilongoza. Mangenza kanje umlungu ulele. Ngihlale phansi. Avuke lo mntu. You must tell your friend they mustn't shout like this. Okay, I'll give them my number. They must phone me. Yeah. And you make sure today, if we need about 10 of them. Most liquor there is left. I don't know why you people are so drunk. Why? That's the reason I was good to guys can do as. Thina sijoyine ngaphansi kwakhe asazi. Awufike kujatshulo lapha kujatshu cha namhlanje hayi utshwala ke ngaphuzi. Ake ngibuke kahle la kwenziwayo. Kunabaculi la engibaziyo. Kunabafundisi la engibaziyo. Hey. Hawu amini bantu abami njani siyaphila. Siyamazi ngithi uma zelapha hayi lo muntu uyavela nje ku TV indaba. Phela thina sinawo lama TV amakhulu akhokhelwayo. Sibuka lokhu nje ukujwayelekile. Idliwe lenyama. Asho lo adayi. Into enzeke efonini yami. Mina sengimtshengisile uMesisi njengoSomesisi labantu bayafika bakayazi yonke lento laba engibatholile. Ngimzive. Ukuphuza. Ngithatha nje idampe elilodwa ngibe eduze kwami. Ngilo ngichitha phansi. Adlo mlungu aseke hanje. Athi indaba ungabuthandi tshwana ngithi hayi akuvumi. Athi ucabanga ukuthi ngithi gastro. Athi okay. Phuma imoto manje ziyasambisa. Laba abanye badakwe bayakhasa. Labantu bahlule utshwala umngaka. Badakwe babe nje. Ayasho omnye kusena athi ashawa ngegwala. Kanjani? Alana uphuza namadampa awu4 vana udaka ungakwazi ngishukuma. Ngithi ake yona igwala ngithi uthathela idampa uvule. Akuyona igwala. Wena uphuza ulambili. Odla kuqala. Hayi abantu siyabangenela imali nabe siyangena imali. Fike labelungu bathi uyahamba esigangeni. Ivume ngithi akulungile. Ngithatha ngizobe kwake manje la eBehouse. La kumkhumbi lapha yawo yes. Shabo lo mkhumbi. La ngaphansi kwawo konke enkulu engangofolume. Yini le? Tuyabo lento le iwhale. Fanele ithi iwhale uzolo umkhumbi. Hayi wena kuzoyidudula izolo. Lo mkhumbi kufanele ngaphuma umuntu. Hayi kwala abantu ngesibathole nje bazokwa ushaka. Kuthiwa uye ukuthi ukusondele. Hayi kodwa le whale nayo yayibona ilokithi. Iza la eduze kwalo mkhumbi. Ngisothongweni. Kebo. Ngithe ngubona umkhumbi awuthi uhamba ngohlangothi usuku. Hawu. Hawu. Kaleke lento zakhona bo. Hawu ucwila umkhumbi. Nayi whale isihambela ishona le. Kwilo umkhumbi. Hawu ugijima kanti gijima ke manje lezi ikebhe ke manje. Thuke ngiphaphama. Hawu 2:20 ekuseni. Kwenze njani? Umathonga amabuka ngaka. Vuke. Geze izandla ngigeze ubuso. Hayi ngilambile mina. Hayi la ekhaya inyama ihlale khona. Athethe ukuthi mawukhona umothosa. Hamba etoilet adlula mboyo. You hungry? Uphuza iti.
Is there any beer there in the fridge? Cha. She's in the car ngithi hayi ngimi. Buyela embhedeni ngolali. Libuye uThongo. Gcwalisa imphongo lemithathu. Yegazi. Elani leli gazi athi leli lifunakalayo nanti igazi ulithile wena imphongo lemithathu. Fundisa labantu bakho ukuthi kusetshenzwa kanjani. Ufike uMadlamini ekuseni athi hayibo. Kwafika umuntu wangisayinisa izinto engingazazi manje. Ngithi usayine epusheni nawe athi hayi nami ngiyasayina ukuthi epusheni. Lo butshalo sibudla lapha mnangi. Kofanele ukuseka SABC obusa angazi. Hayi. Sidle nalomlungu ekuseni. Athi abangani bakho bafunani nawe lobe ngitshengisa imali ebangenelayo. Angisho ukuthi umuntu mangenelwa imali akathuli ngiyabatshela abathula. Bese ngithi akule nyanga ezokuqala ngiyahamba. Athi hayi ngifuna ukuhlala ekhaya. Phela kwento ongeke uyibone le. Ho! Wena uzosebenza la le ingane zibe no10. Mina nginasikhathi sengane. Uzomthatha umuntu engizomtrainer njengawe agada abantu abama bageza bagqokise. Ngisazofundisa omunye umuntu ukudriver futhi. Athe kahle wena usebenza la. Uzokhuphulela imali. Kithi uyakhuphula kanjani imali ingena zonke insuku efonini. Nathi awuyifunde ngene efonini. Hayi ngiyayifuna. Athi uzohamba wena usuye ekhaya ngoDisemba ufike wenze yonke into ofuna ukuyenza. Ngihlale ngibekezele. Yabona lezi idwedwe egcwelile uyishiya mina. Ngihamba. Shayela ingane ekhaya ake nifune isite kwenye indawo. Hayi ngeke. Konke engayiboni kahle. Yini amaphupha amawamahle. Hayi akho lutho thina si right. Imali ifikile. Yebo mfikile imali sihamba saka box. Siyabona. Yandi imali efoni. Kodwa ibhenka lingifonile ngibuza ukuthi imali engakuthathayo. Kuphela nje ngiyasayina leli khadi ngalinikezwa ebusuku ethongweni kwasa nje ngilibambe kanje. Khadi elimnyama. Leli khadi awushaya ipin code uthi. Phumali uthi. Hawu. Yakhe. Siyaqhubeka sifuna abantu ke manje nalabo kuthiwa bafuna abantu nami ngifuna abantu. Wonke umuntu ufuna abantu. Nje madoda napho utshela uzosibulala ngalolwayo. Yini? Akutshwala kuyafika. Ziyezi imoto ezosithatha. Hayi ukuthi imotshwana. Kuzimoto. Hayibo mantombazane ihambe ebusuku nihamba ngemoto enje. Hawu kuyaphuzwa ngale laba umntaka bandla. Akuthengwa idamp elilodwa kuthiwa Sherani. Kube kwamakhula box la kyabanda. Asambeni. Ho siphuza utshwala labo siphuza utshwala labo. Ngiphinde ngifike le nto okuthonga. Ngincike nje ngodonga ngithi. Aqhamuke lamadoda. Bavume bathi. Bayavuma labelungu. Bese thatha ikhadi alibuke. Angibuke bese yanginika ngithathe ekhaya. Lele. Mangivuka leli khadi. Shuthi ulithathile esendlini lethelini. Labe sihamba nabo ke hayi ziyashaya impela lezi ziyashaya impela ziyaphuza impela uyabona hayi amakhula box ayagceka manje. Emadoda maku1 akuhanjwe. Kulalwe kongenani kuvuke ngene kuseni phela amakhishi akusena yaclean. Belungu bayadla ebusuku too much. Kodwa ekuseni wena uqala ekitchen uye bathroom. Yangenwe emotweni kanje. Bonke labantu basayinisiwe ivumelwano azizaze zana. Ifike indoda. Ithi indoda kumina. Umngamo wafika esenemali engane. Umkakho wafika esenemali bengomi nemali. Mina lapha sikutshwala. Asiphiwa imali. Ngaphandle make bathi ifoni yakho kuvana ube nemali. Uthi noma ngithi inkosi. Sihamba sekhaya kufanele ngothenga imbuzi. Hayi hamba. Ba. Ababuya ngake kuthiwa ke imoto yakhe endleleni. Kwenzekeni kuginqika imoto. Wathwala imali singayivezi. Ngakhuluma ngaye. Okusho ukuthi bakhulumile ukuthi siyothenga imbuzi kanjani. Bafuna abantu kuthiwa bashonile abantu itekisi nansi iginqikile. Nazi ikhwama ziyatholakala kodwa bona batholakala.
Ungcwabo asikwazi ungcwaba kusabhekwa ngale kwemfula kubhekwe emahlathini la beginqika khona abatholakala. Tshena nabelungu badedela izinja. Yaphela inyanga abatholakali. Hawu. Kusho ukuthi bangena emanzini badliwa izilo zolwandle. Ngoba wela pheke umkhomazi. Hayi kuhanjwe kuyogroova uLwesihlanu ngigqibela kuyagroova ayanda abantu. Akusebantu la ndawo inabantu abaningi abasebenza kuyona. Hey siyabeka lo butshwala balama nje thina sesiphuza lo bangalo lwandle. Nalabo ade besidayisela la sebeyacomplain hey nina nakweleta nasenolwandle. Azothola imali khona. Shekeni. Kushonwa ngalo lwandle kuyaphuza. Ngithi hayi ngiyaqina kule nyanga ngiyagoduka. Yabona lo mlungu mshimpela angeke. Kufanele nami ngokuqala umsebenzi ekhaya manje ngifuya inkukhu ngidayisa amaqanda. Ngimhlale phansi naye ngithi uMrs. Uyabona ukuthi manje sengempeshenini. Athi pho ngenzeni? Sengifuna ukuqalela amabhizinisi ekhaya. Athi ubani ozongithelela yena ngakini ozohlala la gade ingane. Ngithi awusukhuluma kahleke. So hamba nawe sikutholeni ngikutholeni intombazana ethi 1 ibe clean 2 yazi isingisi njengawe. Angikwazi ukukhuluma isifanakalo uyazi. Fike ngasekhaya ngifuna intombazana ngithole. Ilayisha impahla ingene emotweni. Ngihlale. Ngithi ngane mawuzokwenza nti hayi. Zoke ngiye ngapha emzimkhulu ngobheka izinkukhu. Ngiye emzimkhulu ngibheka izinkukhu ngithole. Ngibuye impangele ezibovu ezimhlophe zodayisela izangoma. Dayisa amaqanda. Kodwa imali ayimile la ungena. Hayi shekazi Pick n Pay. Hayi. Angaze ngene kulezi zitolo ngisebenza kodwa nayo imali yangena. 2 ezami. Ingixake lento ngithi ilento eyenzakala angi-understand inhlobo. Ngibiza umama engixoxe naye ngithi wentombi kunento nje. Ngenze njani? Athi ho! Awuyazini? Ngithi cha. Akazuyibona inombolo ezintathu. Ngithi ngayibona. Athi kwakuba ngithi akwaba o6 abathatha phuma. Sathane si. Ha! Athi phuma. Uthini manje? Awukazi uphupha amagazi. Hayi, angiphiki ngicha. Athi makhelwane songazwani. Sizofelwa ingane ke manje ngoba lento idla igazi. Phuma nje kulento ngilalela ngikhuluma nawe hayi nabantu. Uphume la ukuxoxela abantu uzongibona. Asambe seka Shoprite kusasa. Hayi sivuke sambe. Sifika esigross kuzange ngizomkhokhela ngina imali. Ngikhokhe. Ngima ngomkhokhela ngibuka athi Cha unayo ntombi ngithi hayi. Ngiqeda ukusebenza mina belungu baningi imali zami manje ngenze njani? Ngikuya kulambile. Masiphuma Shoprite sokwela umgwaqo siwelela ibhasi lapha eNanda. Siwele simpahla kahle sibe. Isuke nje itekisi lapha. Ikhwebe itekisi ikhwebe khala amathayi phansi ivana umthatha imphonto phezulu. Phahla phansi. Oh. Kathatha umfazi womuntu ngihamba naye ngiyomenzela ukumthengela ukudla ngivelele obaba yini. Ayibo kufika amaphoyisa uyamazi yebo makhelwane wami sakhile nice la emzinyathi. Hawu. Kubhaliswe. Ngithathwe ke manje ngeveni yamaphoyisa. Thinazi impahla zakhe nazi ezami ngobe kwekhaya ngihlisa impahla zakhe. Ngitshele kwingane uma wena ushayiswe yitekisi lapho. Ewelisa imthwalo washona nazi impahla. Kophi hayi besila ngasemabhasini akaPhatco eNanda. Hayi athi umfana yakho ufana kusheshe simlande. Ngoba lapha imoto iningi kushuthi uzodiyagayiseke. Hayi kulungiswe nabakomalume. Babuye bangithathe kanje ke kobekwa ihlamvu ke manje asusa unkosikazi emgoqweni. Iqhamukele eThekwini nje ibhasi. Iyahamba yakhona eNanda. Eshaya ingane. Hayi ayishaya ingane zomuntu. Safa. Hawu. Labantu balethe ihlamvu bazothatha unina sibeya. Iphoyisa sesicelile ukuthi bakhona kuthi ke mase bebeka ihlamvu bekhuluma bemthatha
zithukuma hayi labathe iphoyisa lomgwaqo lutho ngene ibhasi Shabani ngafika endlini ngiqhaqhazele idumbu sezizinti yabo lento yami seyidinga umthandazo heavy ke ngihambe nomuntu mina ngithi ngiyamsiza shona ukuthi ngisiza umuntu ngoba phela sonke siphuma la enhluphekweni sila emakhaya umuntu besixoxa naye ukuthi yini inkathi leleze kusenze njani inhluphe le bafonwe labantu emakhazeni tholakala lezi ngane unina atholakala isetholakala kwamanye amakhasa la efinikisi hayibo labantu bathathwa kahle lo muntu walimala la wathathwa ngosuku oluthile wabeka endaweni ethile wasetholakala ngala kanjani hayi kulungiswe kuthiwa bangcwatshwa hayi kulungiselwe ngibaphekisekela komalume hayi kungcwatshwa phela 2 weeks bengcwatshiwe afika lo nkosikazi athi ngithe phuma go phuma uyasibona go la ekhona lo mama uvele ngekhanda kanje kwelingakanani gazi athi makhelwane phuma athi abantwana sebefikile athi bayeza bakho athi bayeza lana uphuca lokho kuyigugu lakho awubonwi ngalala ngalele ngithi kosanini ngavuka ngaye enkonzweni ngayokhuleka ngacela ngathi hayibo ngithanda senasisimo sesinzima yini na ngichaze indaba yami ngichaze ngamemezi kunje ngisho khulekiswe thatha lesi sibani ufike uyishona ezansi kwamathuna kini ukhuleke ucela ukuthi labantu bakini abangayivumeli ingane zizela ngoba lezi sehambile hayi ngifike ngikhuleke ekhaya ngangiqala lo mqale umkhopha ukwenza ngiphupha uma avenathi uma ubowenzani kodwa mntana ukuthanda imali phela bengingazi mina ukuthi lo mlungu mathi uzongipha imali uzongifaka kulena athi umama sewajoyina phuma-ke manje thina simile lapha sibuka wena wenza le mkhopha athi yabona amagazi abantu osuwenzile isitimela umkhumbi bengincoma labafana lawo yeyi wena ngiyaxolisa nazi inkukhu icela iceke kwabe ngathi kufika ukufa kwenkukhu kwangathi ziba nelonda la zafika inkukhu zafika hayi ngiyaphuma gadanga manje ngidluphuli namanzi ngiyaphuma ngengimelele ngisambe nomuntu uyafa cha ngiyaphuma hayi ngiyayeka ngempela manje angisakwazi hayibo ngiyaqala manje imali yaphuma imali la account ngisho kodwa noma ngathi niyeza la hayi ngiyancama ngisangeni funa utshwala bena ngifuna ugwayi wena ngifuna lutho angifuna imali zeni thathani hayibo nokho ngihlelo nanka amathuna ezansi komuntu ayangimangalela athi uma ngithe phuma kulena yebo ma ngiyaphuma ngithe phuma awu mama ngixoshelela abantu phela nini namandla ensezweni nomoya enibona konke ngiyakhuleka la ekhaya ngiyanxusa ngiyacela kodwa yonke into yami ngiyayibona iyashabalala yonke into iyashabalala hayi ake ngigibele ngekulo mlungu ngimtshela ifika ukhona angibuke ngo-X athi how can I help you ngimtshela kwenzeke kanje athi indaba kubangwa yini ngithi hayi lezi zinto bengilo ngiyiphupha manje ngithatha umakhelwane sihamba siyokwenza igross avena shawa ibhasi ashona athi umakhelwane ngithi akena wakini ngithi yini ekwenza ube buhlungu shuthini yini enza kube buhlungu makufa umakhelwane ubulawa wena ngokushawa ibhasi ngikalakatha la indala kule nto iyayazi lena ngithi enza kanje ngihlanganisela imali yami ke le minyaka engihlalela kwagange hamba mina manje athi imali yami ngefuna adletha la ikhadi langi nkosi yami cela mvula uzoyithepha ke nkosi yami hayi avenathi hayi abhala bathindela ifoni nathi yathi nayi ngene tuzongipha imali yakhe yokugibela athi ufuna ukugibela ngithi ngifike eThekwini ngithenga eThekwini anginikeze ngiphuma ngiyabona mangifika la eThekwini hayi ngene ebhenki ngibheke cha nathi ke yami bengilindele hayi lezi izumbulo bese nginazo bese ngiyisaba
ngithenge-ke imithombo ngihambe-ke ngekhaya ngiyofudumezela ngiyoxolisa ngiyaphuma ngoba ngazi ukuthi kanti bengisayina isatanism kodwa ngabaphupho sikisa abathathu kaze ngitshela ukuthi uzonikwa ikhodi nansi-ke ikhodi 4 ngena ngifike ngihlale ekhaya ithi mina ungeke uphinde ungibone uma ngibaqhamuka labelungu bethi bayakhuluma ngithi sukani sengiphumile angisafuni lutho nazi ingane zabantu lele lapha kusho ukuthi mina ngidonate ngabantu abawomakhelwane bami kusho ukuthi la esigodini abantu bazophela umuntu wakhuluma nami njengamenzela umuntu uyafa angisafuni hambani nani bashele nami ngashela hambani nani bashele baniqome cha athi uma ngizoyimela ihlopheko uzobhekana ngithi anginandaba kusemakhaya la uma uphuthu namanzi akekho ukubona uhleli endlini wahle hayi kwanele kuthi urisho kufa abantu hayi athi hayi sesithatha konke-ke uthatha idolo zakho lezo thatha imali zakho efonini yami angisafuni lutho nalaba engabafaka ngala bayahayiza bayafona hey bo sathi senza ukuthi kwaba ukuthi yeyi ningangifaki mina kwakuthiwa samenza uphusha utshwala ngisaphusha utshwala mina ngibuyekile la kusemakhaya la abafazi abaphuza utshwala noma kanjani phuzo lesizulu ekhaya umgqibela abantu bangene baphuze yini inkukhu zakho ibulawa yini ngithi hayi zimane zamile ilonda emihlweni kathi ngiyakulo mlungu engithenga kuyena wathi na ake ngifake umjovo kwangathi umjovo yayiqedela hayi akufune zezulu ngithenge ezezulu ngiyifake angithi lezi nkukhu yabona kathi nawo kwakuyiwo lo mhlolo zafa nje zaphela zathi nya bizugandaganda mbana imba ingcwaba ley'nkukhu ngeke iyanuka lento egcekeni phela inyanga embili ngikhulisa lezi zami ngezezulu ziyakhula-ke iy'nkukhu bese ngithi umntanami ake sihambe nawe sebhenki lo mlungu ungifakelile imali yami njengoba sengimshiye wafaka imali yami eminyaka kodwa ngi-aplayelanga i-UIF no-Provident ake sihambe solungisa lezi zinto asigibele nengane ekuseni ngema-ofisi e-UIF thuba ukuhlaleleni ngithi uma usuhlala emakhaya ayikho into ecabanga uvuka ubuka ibhasi ulenqena ubuka itekisi ulenqena hayi kufilisha ifomu ayinikele umlungu ifomu kuthiwa lina amaviki amabili ngena u-25,000 zimali encane kanje eminyaka 9 nangumlungu edlala ngambo unamanga ngiyakuyena mfonini ngithi i-UIF yami u-25,000 athi yokuqala kusazongena yesibili ngene yesithathu hayi ngiyabonga malini i-Provident athi izongena uzoyibona bele ebhenki anithathe la u-10,000 ngiyawu-investa 3 years ngiyayibeka thi imali uma isekhadini uqimqima ubona ungasenalo fakani la u-10,000 hayi bangifakele uyeke lo 15 ngoba ngazi lesazolandela izoba malini bengithi uma ingena nokwenza kanje angiyazi sebhasini nomntanami siphinde emuva ngilo mlungu uyafuneka lapha eklabhini ngifuna uba hayi abangani bethu laba lapha ngilalela ngiphume kona konke ngiyabonga yabo manje thatha imali yami ye-UIF Provident ngidle nabantu abami ngisafuna umngane eduze kwami ngoba nina sengeniboni kanti nina nithi nirishi kanti nitwayelele nidlala into le-satanism fusek funda lutho yonke imali owayitholayo all those 9 years ubasebenzela waba umalini ye-satanism le-satanism ngabe uthele emuva amabhiliyoni sebengitshela bathi uya kuma-trillion ngathi no nangimakhelwanefu kanti washo athi le nto ngene kuyona kusho ukuthi leni igazi i-satanism kwava yena kuqala ongivusayo hawu manje imali yaphuma ekhadini ama-supermarket aphelile hayi vele le mali angizange ngisebenze mina hayi sengifuna ezami-ke manje kulo mlungu wefaka futhi ugcina kwami ukuyakena wafe ngamtshela ngathi mina ngeke ngilamba ukhona uzongithengela ukudla uwo wangifaka kulo doti wena wathi asambe kanti uyazi uyongidayisaphi lapha mangafuni ngitshenele abantu ukuthi wenzani sonke inyanga uzongifakela ukudla yes hayi 2005 ngiyazi imali unayo
akakho umuntu ongahamba ngeMercedes amaviki amabili useyishintshile. Uthi nayi Navara uthi uyishintshile Navara ayibo. Mrs. hayi sasemsebenzi ngathi wenza lo dot. Wathi mina wathi keep your mouth shut mangafuna ubona amanyalo yangiso ngathi yebo. Kodwa imali yamzonika. Intombazane lengamnika yona usayidayisa. Isebenzele omunye weSatanism ngalo lwanye. Ndiyangane miki yafa. Ongibona. Ongibona mina ngochitha igazi kwenu. Yasebenza ingenzala ekhaya simthandanga ake mangabe singamthandi yena nami ngimnyama njengaye. Sorry. Bas sorry. Hey. Lento le Satanism mina ngitshena inabelungu phakathi. Labelungu basipha imali sithatheke kanti bona banika thina bese thina sidayise ngabantu bakithi abamnyama. Ubona ingozi zingaka uthi ayibo enyathi sigazi ingozi kodwa ikhanda igazi lincane. Yenzeke kanjani lento? Umuntu unwela naye emgwaqweni ikuphephe wena imoto yena imshaye. Hayi. Baphethe umhlaba labantu bayasimonitha bala emkhathini bayasimonitha uthi ushona ngala kuthiwe woza ngala mina ngifunda ukwela irobot lingehlaza sengama mangifika selu orange ngiyama ngoba ngazi noma balahleka ndlaba fokazi ngoba ngayi inkonzweni ngawucela ngathi ngicela ningicelela intethelelo ngajoyina mina ngazi ngijoyina usemathongweni ngajoyina bathathu sikisi. Hey. Phumile ngiphumule ngishaya umoya. Awusaphophuluso manje. Ave umama nje wathi wenzani? Bawuthuleleni. Athi ngithi wenzani? Jaha ingcebo lengcebo kweni jaha emhlabeni egcineni bubhisa abantu. Mangiphuma nje mina phambi komnyango ngibuka lamathuna laba abantu. Angithi laba abantu babelele nje manje bathini nanga umuntu wasibanga sale. Mina ngangazi ukuthi kanti mangibathatha ngikothenga ukudla sijabule kuyahanjwa kuyalindelwa yonke into ikhona ngobulala ingane zomuntu vele unini usefile. Manje usuyakhonza manje. Yakhonza manje hayi shephani zonke la. Hayi. Ngone ngibe nalo uthi ubhobho wami impesheni. Hayi. Namabhiliyoni angena emafonini nthi ungakhuluma. Ungeke ukutshela umhlaba ukuthi ngibona nje ngimultimillionaire from zero. Hawu ngashiya phansi mina. Hayi mina. Hey. Kufa nkukhu, kufa mbuzi, kufani. Yini wena? Kwenzekeni? Awuhlatshwa la kaSatanism. Uyadayisa kuphela. Mukwathenga isilwane uzosihlaba, hlabe kumuntu afe. Hawu. Yini inkukhu zami? Uthe uyaphuma. Futhi ke sengahlehla ngihlehlisa kwaBheseni. Ngahlehla abantu abami ngahlehlisa kwaBheseni ngakaphawa. Uyangibona manje nalutho. Futhi angifuna imali yami ngohola impesheni ekahulumeni. Danke. Ayogibela imoto ezinhle nizofa. Funje lezi imoto. Umuntu mayefone ethi gogo ngicela ungilayele kulo mlungu nami ngiyojoyina. Ngokuthatha mina nkusi kula eBF. Ngiyomthatha umuzi. Awula. Sikadanzwa la mokwazi ukudansa. Hey. Bukolwandle kanje. Uyawubona umuzi wakho ingilazi. Usofa nje mawubuka uyabona lo sofa lo u20 million. Kuzobuhle abantu bayithatha apha imali ngayo. Yibo labelungu abaphethe umkhathi abaphethe lo mnotho waleliso. Njengoba ubona imali shona phansi nje nayi imali kaSatanism. Hayi ulungile. Umona nginawo mina ngamthatha umuntu nginaka. Kusakheshe uzoyizwela. Kodwa ngimfisela omunye umuntu lanti inzima. Inzima. Ngena kalula kabi kukhulu kabi ukuphuma ngoba yonke into yenzulela awazi ukuthi funda ukuthi mawuphupha uvuka utshela abantu uthi yena kumphupha ukuthi gqomi futhi ngeke uphuphe umlungu ofa kujazela iminyama neziboko nesigqoko esimnyama wena uthula uthi xwaka ngoba ngambuza lo wathi I just a dream. Uyalazi udaba yasebenza lo ya recruit unakho konke njengoba ehlezi lapha eflat nje indlu yakubo makuthiwa goduka nayo yekubo ungenilahleka umemeza uthi ngapha nikuphi uduka thole uzobona ukuthi kunemkhuba kunamakamela ahlala ekhiyile kunzima la. Hey mawuthi uyabuza indaba la niking uzoklina kanjani hayi clean the passage clean the no nabantu bakhona bayazi kwenza kanjani barishi ingane zakhona encane kabi
Hawu. Wonke umuntu kunekhatha la ekhaya ihamba ugogo wakhona egcekeni. Fica ehamba ngekhadi. Gogo. Oh no, I can't just walk. I must walk with this. Mayihlika lana ungena kwi-wheelchair le ethiwapi ufice ithi nje hayi banemali bafuyile baneplaza ingakanani kodwa kuphila satanism danke ngiyabonga hey hayi ngiyabonga ukushare istory sakho ngithemba ukuthi bazofunda nabo basabi laba abantu abathanda imali ezizakalula bhasuba yakutshayina bhasuba kophela abantu futhi ke thina abantu abamnyama siyahlola ohamba umuntu awuhlola kuthiwe lo muntu owenza ukuthi uyobona ngenelwa abantu maceleni ofa phela ngoba vele lento ifuna igazi bobe sebeme lapha la belingi but there comes the blood gcwala umphongolo umoya hayi kulungile. Thank you for watching guys. Please like, share and subscribe.